Isilomo seKaizer Chiefs u-Itumeleng Khune sizwakalisa ukukhathazeka mayelana nesikhathi sokumemezela kwe-Orlando Pirates ngokushiya komqeqeshi uJose Riveiro, nokusho ukuthi kungenzeka kube nomthelelo omubi kubadlali ngesikhathi esibucayi sesizini. Ngemuva kwalesi simemezelo, iPirates ibhekane nezingqinamba okuhlanganisa nokukhishwa kwayo ku-CAF Champions League nokuhlula kowe-League iseKhukhune United. Ukhune ukholelwa ukuthi ukuqinisekiswa kokuphuma kukaRiveiro ekupheleni kwesizini kudala ukungaqiniseki kubadlali okuholele ekucwileni okubonakalayo kwefomu. Njengoba kuzovela izinguquko kumqeqeshi, kubika ukuthi nabadlali abajwayele ukuqala imidlalo ngaphansi kukaRiveiro sebeqalile ukuyizwa ingcindezi. Abazi ukuthi umqeqeshi omusha angasafuna ukulanda iskwati sakhe esisha aphinde ahlole abadlali abakhona. Lokhu kwengeze ukucindezeleka kwengqondo njengoba abadlali benomuzwa ukuthi kufanele bazibonakalise ngokuphindaphindiwe nangaphezu kwemizamo yangaphambilini yokuthola indawo yabo eqenjini. Ngokuthatha ulwazi lwakhe lakudala ngaphansi kwabaqeqeshi abehlukahlukene ezingeni leqembu kanye nelezwe, ukhona uyakuqonda ukuthi ukuguquguquka okunje kungaba nomthelelo omubi ngokwengqondo. Ubalula ukuthi nakuba abanye abadlali beyiphatha kahle ingcindezi, abanye bangase babhekane nokukhathala kwengqondo esikhundleni sokukhathala ngokomzimba, ikakhulukazi lapho ugqozi luthintwa ukungaqiniseki ngekusasa. Yize kunezinselelo zakamuva, i-Orlando Pirates isenalo ithuba eliyingqayizivele lokuvala isizini ngenothi elihle. Izobhekana neKaizer Chiefs kowamanqamu eNedbank Cup eMoses Mabhida Stadium ngoMgqibelo, basethubeni lokuthola indebe yokuvalelisa uRiveiro angeke ayikhohlwe.